Yeah. Akukhuluma ikhekhe lakho lihle kangaka. Ikhekhe lakho lihle mntana. Yeah. Ikhekhe lakho mfundi. Ucezwana lekhekhe. Yaqanda. Hayi Ikhabe bakileli. Leli Ikhabe leli hayi khona man. Yaqanda. Wow. Yaqanda. Liyaqanda ngase salifaya efridge nanti kuyachisa emasimini ngathi. It's a bit crimson sweet. Yeah. Try crimson sweet. Uyawazi amakhabe? Nasiyahlanyela kuphela sidle kuphela. Lidinge i-all sweet manje. Try all sweet. Imhlobo yamakhabe la kuyithu ukuthi likhabe liyabe lingelinjani le. Kabe uthiwa yini kanjani akuchazela abantu abafundi. I-hybrid engikwaziyo. Ikhabe elemali elijwayele ukuthi lithengiswa edrobheni ngokobulawayo. Okay. So kulanjani kule hybrid land? Lamakhabe nje esintu. Okay. Ngangani mancane esintu? They are not as juicy njengala. And the chef life chef life. I call. Into ethandayo le lawe. Yeah. Ufuna elincane? Hayi hayi. Yebo. Yeah. Thathi umganiseni obaba lapha esihlahleni. Umnandi ukulima bakithi. Nawu ususidla. Hayi nxa usasebenza. Ngakhothama laphana down hlakula. Ngathi ngiyavumbuluka wayala ngathi ngabona kungcono ukuthi ngifele ngiyale ngikhothe. Kwazi kwachawo levi. Usemasimini sense sabo kuvumbuluka. Iqolo selibuhlungu. Kodwa nazi usophumile manje. Somnandi. Somnandi. Sokucaca manje. Yeah. Sengatshona khona emasimini nathi ngadibanya dobho ukuthi Ikhabe lihlale emthunzini. Bangako baba lapha bathatha